solwandle makhulu eti suku ikwi izwa mina amazwi kahle awu
Christ. Sizwa amazwi. Oh yes, Jesus. Egameni lika Jesu. Jesus. Yes, Lord Jesus Christ. Oh, Lord, our Father. Yes, Lord, our Father. Art in heaven. Mighty Jesus Christ. Siyabonga Mwana. Siyabonga Jesu. Uyigcwele siyabonga. Oh. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Hallelujah. Yes, Lord. We thank you. Oh, siyabonga Nkosi. Yesabeka Nkosi. Yesabeka. Yesabeka. Yes. Oh, yesabeka. Yes, Lord. Yesabeka. Jesus, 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 Jesus. Jesus, Jesus, Jesus. Amen. God. Take me deeper, Yes, Amen. Yes, Lord. Jesus. Oh, yes, Amen. Yes, Tell us in Matthew number 14. Jesus. Akhuluma uNkulunkulu sehlukane abantu bakethu. Matthew number 14. Funzele nje kahle nesineke. Verse number 25. To verse number 29. To verse number 30. No manje 31. Yes. Yes. From verse number 25 to verse number 31. Wayigcwele siyabonga. Siyabonga Nkosi. uNkulunkulu wena wedwa. In the name of Jesus Christ. Sifundele mama. Kwathi ekseni kuseluvivi Jesu weta kubo ahamba eti kwemali. Bathi kube bambone ahamba eti kwemali. Bafundzi besaba kakhulu. Bevuka bamemeta ngekwesaba bathi siphono. Jesu washesha wakhuluma kubo wathi ningesabi manini sibinzi ngimi. Petro waphendula wathi Nkosi nakunguwe ngibide ngite lapho kuwe ngihamba eti kwemali. Jesu wathi kodwa ngakho Petro wehla esikebheni waya kuJesu ahamba eti kwemali. Kodwa wathi kube abone umoya kuthule manje wesaba asaqwila wakhala wathi Nkosi msindisi. Masinyane Jesu welula isandla sakhe wambamba wathi maye kukholwa kwakho kuncane bo ungathitelana. Hallelujah. Babethu sibongele izwi leNkosi. uNkulunkulu wethu uyaphila. Unikati ukuthi uNkulunkulu wethu nomgcwele namhlanje ukuthi Jesus Christ. thatha babe ikhontrol Nkosi ngesu lakho phakathi kwamandla. Baba wethu nomgcwele ngiyathandaza Nkosi ngokukholwa uNkulunkulu wethu komile baba umloyo loyo Nkosi lelo babe behlele ehliziyweni yakhe. Baba wethu nomgcwele thatha babe ikhontrol ukuze babe emama bakhe Nkosi alotho incwadi yokuphila. Egameni sikaSeka Jesu inceke yakho baba lephambi kwesive. Baba wethu nomgcwele ngiyathandaza bawuyembe sebabe mandla. uNkulunkulu wethu
yakhe babe sidedela umlilo babe lokhothulako ngegama nangegazi likaJesu Kristu. My God, my Father. Moya oyingcwele kaNkulunkulu ngalo babe izwi lapho ngithumba yonke imimoya babe othongcwele nayo yonke imisindo babe letinhlito nasezingqondweni zethu ukuze babe sukufe sukumoya ngegama nangegazi likaJesu Kristu waseNazaretha. Qhubeka nathi uNkulunkulu wethu nomhle ngezwi lakho lenemandla uNkulunkulu wethu nomphilako egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Hallelujah. Kuthula kwabazalwane. Ngisasengumphana kaNkulunkulu bazalwane ngisenzisiwe. Ngiyamthanda Jesu inkosi. Nemsenzisi wempilo yami. Ngengibaba wabamthiyane sibongo. Ngiyamthanda kakhulu Jesu. Wangibekelela kwamdonsa ebubini watongihlanganisa nebungcwele bebandla lakhe. Amen. Sesikhona nebazalwane namhlanje. Siyabonga tonke imishebe etendekile nabo bonke abakhona phakathi kwethu abaqala bona bangaqali. Siyambonga uNkulunkulu ngabo. Amen. Ekuseni bazalwane noma emini ngoba sekusemini kunemvula eyodwa lekufuna siyibuke. Kufuna sibuke bazalwane. Sibuke umuntu ehlanganiswa noThixo. Ayibonge inkosi. Yonke kumele sibuke singakehlukani. Ayibonge inkosi. Sibuke umuntu ahlanganiswa nemazulu. Hallelujah. Sibuke umuntu bazalwane ehlanganiswa noJesu Kristu indodana kaNkulunkulu. Amen. Emini bazalwane kufuna sibuke uthi nomnye nobhalako munye umlamleli phakathi komuntu noNkulunkulu. Kodwa umuntu uKristu Jesu. Mayibonge inkosi. Ngakho emini bazalwane namuhla ngifuna sinake ke ukuthi phakathi kwaJesu nemuntu kunezwi. Phakathi kwaJesu nemuntu kunezwi. Yini into lehlanganisa umuntu naJesu sihlanganiswa yizwi lakhe. Ngikho ukuthi uma umuntu ezwa izwi lakhe. Amen. Uthi nginenga semnyama. Ngiyangqonqola umuntu ezwa izwi lakhe avule ngene emhlabeni ngamanye amazwi ngaphandle kwezwi akukho ukuhlangana komuntu noJesu. Hallelujah, Jesus. Lapha sifunda khona abazalwane. Kunalabagama lathi ku verse number 29. Let's wayeset you. Let's wayeset was lithi ke izwi wehlala uphethwe emkhunjini wahamba phezu kwamanzi weza kuJesu. Yini into ehlanganisa umuntu noJesu? Izwi lakhe. Hallelujah. Izwi lakhe lingekho angeke umuntu akhona ukufika kuJesu. Hallelujah. Sanibona uthula ebandleni. Ayibonge inkosi. Hallelujah. Sizobuka abazalwane budlelwane bemuntu nemazulu. Amen. Hallelujah. Okuphefumulelwa kimi kunye kodwa ukuhlanganisa umuntu nemazulu yizwi lakhe. Wayengeke uphethwe abazalwane afike kuJesu ngaphandle kwezwi laJesu. Intidilekela ngoba la sifunda khona uma ufundisa ihloko akulandele siswati lithi lelo swati nafuna stop Jesu uhamba kwemali. naleli lisho njalo sihloko salenza bayonke lokukhuluma lana lapha ithi Jesu uhamba ethi kwemanzi. Lokho kusaba ukuthi uJesu kuphela. Ayithi kuhlabeleni itolo lokulunganisa sekadwile kangaka. Nathi ngibalo ngahamba ngaphezulu kwemanzi. Hallelujah. That's why even today
kwemanzi. Hallelujah. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Jesus. Angakafiki Jesu ekhaleni nemkhumbi emanzi ayevela khona umkhumbi phezu kwemanzi. Wafika Jesu wahamba phezu kwamanzi. Why Jesu hamba phezu kwamanzi? Izwi lithi Jesu ubabonile bagwedla amathini. Therefore wagibela emanzini lithi izwi lenkosi weza kubo. Hallelujah. Oh, Jesus. Hallelujah. Jesus. Yes, yes. Senda baba. Hallelujah. Jesu uhamba phezu kwamanzi. Yendaba Jesu uhamba phezu kwamanzi. Ngibone bantu bami badosa amathini. Then kwankosa ngibele phezu kwamanzi. Oh. I-problem yebathu bakathixo kuba isitepisi saJesu sokusondela kubo. Inkinga yabafundi yaba ngumgwaqo waJesu wokuza kubo. Ngamanye amazwi Jesu uma sohlangabezana ney'dingo zakho ugibela kule y'dingo zakho eze kuwe. uNkulunkulu wolwazi oluphilile. Akafiki Jesu umuntu angakagibeli enkingeni yakhe. Into ekhumanisa umuntu, into yenza uJesu ambone umuntu, inkinga yomuntu. Into yenza umuntu akhona ukukhumana noJesu, izwi likaJesu. Ngamanye amazwi wena lethi inkinga uJesu uyathi izwi. Bayibona inkosi. Besides the word of God, there is no Jesus. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Siapa my God, my Father. Impendulo yabafundi yabasemanzini ebekade ayinkinga kubo. Hallelujah. Emanzi bekade aselwandle. Ulwandle akusilona ulwandle ngaphandle kwamanzi. Jesus. Hallelujah. Holy Spirit. Jesus. Uma Israeli afika kwafika elwandle. Hallelujah. Lithi izwi lenkosi wema wathambuka wabanga umsindo. My God, wabanga umsindo phambi kwelwandle. Hallelujah. Hallelujah. Lithi umsindo waIsraeli wasanganisa umholi. Lithi ke izwi umholi wase uthulisa uIsraeli. Wathithula Israeli. Uma Israeli tabanemsindo lwandle lizokuma phambi kwakho. But uma ungathula Israeli basulindele uJehova umnikazi wabo bonke uzobona Israeli. Kuthula kwakho kuphethe impendulo yokukhosa kumbakala zayo. Jesus Christ, my God, my Father. Jesus, iBhayibheli noma lingakachazi njalo,
kodwa lake ngizokhasa njalo kuthe amazulu ehla Oh, Jesus. ahlala emanzini. Haleluya. Hallelujah. Emanzini olwandle aqonda abantwana bakaIsrayeli Jesus. emandla ageleta phezu kwamanzi. Oh, Jesus. Athi nakafika abantwana bakaIsrayeli aphume emanzini ngoba itransport, my God, my Father, yaNkulunkulu makeza abantu uhambe enkingeni yabo athi mase sofika abantu lithi izwi lenkosi malafika wafika kubo wafike wanamathela kuMoses wasukhuluma i-connection between umuntu namazulu wavela izwi lathi Moses pick up your sticks, pick the water, iphayipha lithafuleka lwaphela ulwandle wasala umhlaba owomilayo lithi wawela Israyeli wawela inkinga ngapha but yena waqhubeka. Jesus Christ. Hallelujah. Mighty Jesus. There is no other way. There is no other solution to destroy your enemy besides to shut up yourself. Oh, Jesus. Come, sister. My God. Hallelujah. Ububhekene nesitha sakho. iBhayibheli lithi uyathula phambi kukaJehova ulinzelela. Ngawubanga umsitho sitha sakho sikufa. Ngeke sisuke ngoba itest yaso siyabona ukuthi uhlulekile. Come on, church. Ngona sithandaze Nkosi. Mighty warrior, Father God. Lithi izwi lenkosi la kwakuhlanganiswa inkinga yomuntu kuNkulunkulu, kwahlanganiswa nempendulo yomuntu through izwi likaNkulunkulu eya kumuntu. Ngamanye amazwi izwi lenzelwe thina. Izwi sinqoba ngani? Sinqoba kanjani nezwi likhashana nathi? Ngicela sizwane bazalwane kafushane le history ithi thina salahlwa inkosi yasezulwini zakhishwa ensimini ngenxa yesono. Mighty warrior, umefika uNkulunkulu wabuza umuntu kuthi izwi lami litheni kini. Bathi bona Nkosi kufika inyonga akhuluma nowe Nkosi ekuhluleleni wethu ufika inyonga yakhuluma kithi uJesu Jehova wasezulwini wathi umuntu ongamlaleli akahlali emkhoneni bakhe. Lithi Nkosi wamoshwa umuntu wakhishwa emkhoneni kukaNkulunkulu. Hallelujah. Ngangakaqasha ngakuthi indawo zakho uNkulunkulu wambona umuntu ahazula abantu omkhuba ngasatha. Lithi iBhayibheli wayehlenyuka anzinza kabuhlungu aphila kabuhlungu. Cabinet yemozulu yakhumbula ukuzalwa komuntu kuthi umuntu wazalwa ngezwi. Therefore umuntu ngeke aphile anganaliswi. Kwasekonje umhlangano kwathiwa kumele kulande umuntu. Hayi bazalwane, izulu lesikhulu kuthi akekho umuntu ukuthi liqoqe naye. That's why iBhayibheli lithi nabanje umhlangano kwathi siyabakhumbula abalahlekile. Bayadingeka ukuthi babuyiswe. iBhayibheli yehlingo yabo akazange umuntu akuthele kwehla kwengonyama. Ingonyama yabona kudonsa nzima komuntu ngoba ingonyama manje umuntu ihamba enkingeni yakhe. Inhlupheko yomuntu. Haleluya. Yaksatshasu wehla wakibena eswini sikaMariya. Heavenly Father, ukibena nje uyazi kuthi ngeke amzala uMariya amzala uJesu kamnanzi. Uyazi ukuthi utamzala kabuhlungu but ngenxa yobandla kwamkosa ukuthi
kubhotshozwe i-virginity yakhe, ingahlalanga ndoda, ingahlalanga namkhuba, kodwa yahle amazulu ahlala kuyo ngenxa yendaba yokuhlupheka komuntu. Umuntu umazala kabuhlungu, izulu labona kubuhle, ukuthi kusabi mahla, kumele ukuthi akumelo usuku uphethe igazi. Sengihamba Nkosi. Jesu. Uhamba phezu kwamanzi. uPetro anabafundi bakhe babona Jesu ahamba phezu kwamanzi. Lithi bethuka besaba. Hallelujah. Bese jamazara bethuka besaba. Bethuswa uJesu lohamba phezu kwamanzi. Bona basesikepeni. Kodwa uJesu ohamba phezu kwamanzi uyabethusa. Uma bethuka akuwona umhlobo, i-experience yenyama ukwesaba. Why? Baqale bathuswa ngamazwi olwandle ngoba bekade amakhulu banakawezwa amazwi kaJesu. Amazwi olwandle aba makhulu. Haleluya. Ungako sizwa amazwi kaJesu ethi ungesaba, angathi ngivile kuNkulunkulu. IBhayibheli lithi wasewuyathatha, wasewuyama, uthi phekani ningasaba. Yimi fana sibafanana, bathi sizwa amazwi kaJesu. iBhayibheli lithi Petro akumnelisanga, he stand up. Wafela ba uthi singasabi uyi yisule, because the connection between umuntu not just izwi lamsukumisa kwemsipili. But ebos angezwa kahle uma kumuwe yisho ngamanye amazwi uthi singasabi akuphelelanga kini. Mina into engaphelela kahle Nkosini kuthi ukunike isithuba lokuba eduze no Jesu awe eduze no Jesus. Hallelujah. Jesus Christ. Akaneliseki nesiphelo uthathise. Hallelujah. Wasithumela naye la. Elithi besides lakho boss, asikho step lengasithatha. My God. Let's Bible. uJesu wasuyamphendula ngesho. What was? iBhayibheli Petro wasawuyeza. Where's that protection yemvelo? Where's Petro? Uright now? No. I'm now a man. Kodwa amandla kombisiwe. Petro, akuwela umele uhamba kuthi. Amandla evakala kahle namhlanje. Singakathabazi. Awuzalalanga ukuhamba emazweni.
emanzi wena uzalelwe ukuphathwa kahle. Yes, but through the way I will walk. Jesus. I will. Jesus. My. Woo! Ibandla lesenkunjini alizange libone umlilo, alizange lisukume lishayisa kwaphethwe madoda kuhambe ematini alikwenzanga, but instant lethuka kwesaba kwanza kubo, but Petro continue baqhubeka Petro. Wow. Funani manje uNkulunkulu wami omzi akuhambe manje vela kodwa khambizwe ephuma umuntu omzile. Sometimes it is like walking with Jesus, sometimes it is shame. I am trust. Angimasitrust wayesemile kumbe wayeza kodwa iBhayibheli lithi uPetro bekadaya khona lithi wacha phakathi. Lithi wacha phakathi. Amen. Lithi wezwa amanzi wabona amanzi. Hallelujah. Nakabona amanzi wakasambona uKristu. Hallelujah. Lithi wasuyathuka wathi syllabus awulesifundo lesibazawayo uPetro akadestroyanga namanzi ngoba uPetro bakahambe ematini babemlanda wakungahambi Petro ematini wakhamba izwi lakhe ngoba nguye kuphela uhamba ematini. Petro wayengeke hamba ematini. Therefore uma abona amanzi anyakaza lithi wasusa amehlo wabheka amanzi wasuke abone amanzi adestroya uhamba kodwa kwesaba kwenda Petro wakho. Hallelujah. Kula kahle Petro awedwa ushilo wathi ngeke mshilo. Jesus. Hallelujah. Through faith sinemandla kwenda konke naKristu uSikhristu. Basaba siyamthakaza with your own problem. Siyamthakaza nengqinamba yeminyaka lesifume impilo siyamtha asike mahhala but sihamba kule ngqinamba to Jesus masifika kuyathi basawa letho leniyeke lemisayichaza lokuthi bakwehla Jesu emhlabeni wafike wakhala inkulumo phansi. Hebrews chapter number 12 verse number 2. Let's see it. Jesu akasebenzele kibini. Jesu kana phansi. Funda sesi. Emehlo ethu angesuki kuJesu. Mina ngithanda. Akasho mina uthanda uNkulunkulu. Phinda sesi. Emehlo ethu angesuki kuJesu. Yes. Lo ngumsunguli nemphelelisi wemkholwa kwethu. Ifole silimele sisuse emehlo ethu sabuka inkinga yethu. Uma sasifika kumuntu ufika amzali kabusha. Jesus. Uyabuza umfundi uthi angazalwa kanjani semda akabuyele esisa senina uthi Jesu khona. Hallelujah. Mighty one, yes. Izwi lami nje namanzi egazi kuphelele ungezalwe ngabo usidalwesi why Jesu azalwe ngabo angeke ahamba angazalwanga kabusha. Jesus. Hallelujah. Ku experience yenyama sinetimbo lesikhathi angimsoli Petro
kwakungasilona iphutha lokusakhwini, kodwa i-experience yokuthi emanda yahilana nangalo kuhamba phezulu. The time akabanga lokho kwabuka emanti. Hallelujah. Kwase kuphela indlela. Mighty God. Uthi uNkulunkulu ninikiwe umduduzo umoya wenu osethembiso ekumele nihambe ngayo. Uthi njengoba nihamba ngayo, umsebenzi wenu kungamkhansuli, umsebenzi wenu ungasala endleleni, umsebenzi wenu kungaphambuka endleleni. Hlalani kuye nimthokothise njalo, ngoba yena uyayazi indlela le yawufika ekhaya. Uma kufika izilimo ushilo wathi ngeke asishiye. Yes Lord, asisodwa. Amshumeli info leyenda abashumeli babe mathembu yisule uma selidiliviwe ngiyehla nami lalidiliviwe khona ngiye kubantu ngibhekane neso ngilinde ukuphuma kwami ngoba ngithembile kuNkulunkulu siyasuka kodwa uNkulunkulu sazi ngamunye ngamunye. Lalela basaba njengoba nani ngisuka ngigeza izandla uthi ubekethe phakathi kwenu lokho umfundisi akashumayelana kahle nami ngizohlala ngilinde uNkulunkulu ukuthi akhulume endaweni yakhe legwelengwele. Uthi umuntu athi makasinde kumele enze njani? Is to listen and obey. Izwi lendlela elikhulume nami ngidinizwi ukuze ngiqhubeke endleleni. Njengoba siqabana kangaka siqatshaniswa yizwi sekunathakazisa. Njengoba silwa kangaka simiswa yizwi. Hallelujah. Ngiyaqabanga ukuthi ungaphethe kwini kodwa bathi sishilo. Ngiyamthanda Paul wabuka phansi manje wathi ngicela isitshele thina silalela bani phakathi kwenu noNkulunkulu. Basho bafundi bathi sishilo kusilo wasipida kakhulu kuba kunjesu. Into abayisa Petro Jesu yini uyayathi Petro imisebenzi yaJesu noma Jesu wayengekho Petro kodwa imisebenzi yakhe bekayibonile. Wathile ukuthi sikephe asisimono kuneJesu. Ngikho manje funa ukuthi wasiyakha isikhathi sokubisa kuphila kwethu wathi nizalele niphiwe, wathi umbuso wonke abakafiki wagijima wayome ebandleni wamemibandla wathi nina nonke enikhathalele emsindwayo wozani. Eyi Nkosi yami sathane muntu step up wathi wozani. Lalelani kahle bazalwane, lelo izwi kwaba kuhle nakathi wozani
noma nina mali wasala kwaba kahle lo wase uyajika uthomubi sasemithi yebo noma niza kotomubi wasebaqala kuyaseparate. My God, why? Sizathu ukulalela Sikhathi Jesu ubisa ukuphila kwethu. nesinkulumo sikhathi beqede impilo kaNkulunkulu uthi ngesikhathi kuyabika kubita kuphila bathi noma kubita kuphila kudipenda ukuthi okhulume kuwe kubaba uma kukhulume Mthiyane, yes, it's okay, you can do whatever lokufunana kuyena kodwa makukhulume yena phethe lwandle lunetingwenya lwandle lunaboshaka kunetimvume lwakhe phetha phantsho damana sithunzi sakho kuphelile na yes but ngibona inkosi yami therefore iyalalelwa inkosi noma kubisa kuphila kwami noma kuphila kwami ungaze ngibonalelwaye bathi iyankosi kubisa kuthi noma kubisa ukufa. Yes, Lord Jesus Christ. Yes, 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 yes. Yes, Lord. Asilahle amadloti ngoba sitema kushapisa abafundi umeswe salikhulumile ingamane msangane kodwa kuseduze nenkosi. Ebakhapha uthi kwenziwa yini sowufike nemkakho la enkosini sibude sithi amakhapha wakushada imkakho uthi wena yes bangusisa ngaloko kumakhatha wakushada imkakho uthi noma be amzange ngumakhatha shada umngakho ukaba iminyaka loyihlekile lakho uthi ndabahlazo family indabahlazo mndenini bathi uyalalelwa noma simo singavumi. Ngikhuluma iqiniso kwaba batima iminyaka leminingi ngishumana baphenduka abantu wafika uNkulunkulu wathi akuqualify watshela mina angizange ngithulise ngoba izwi lakhe linamandla lokhala ukuthi lingumbhusho onamandla obalekela kuwo uyalondela wathi ngaphandle kokuthi umuntu azalwe ngamoya namanzi nangokusho njalo sokuze nangamoya lathi ngaphandle kwaloko ngeke ubone ngathi khanza ngishumele ibandla lezwini mina ngisele ngaphandle ngabona ngathi bandla nobandla kufuna ngehle khumbula kahle ukuthi incebe yangibhaphathisa ngo-2006 ngiphenduke ngo-1990 yayingibiza ubishop ngayehlale ngobishop ngokulalela ngahla njengobishop kubiza kuko ngehla mathoba ngehla because masengasafuni bandla masengidlulile bandle masengifuna izwi
Mangathona uJohane Jothane uthi nakadabuka uthi kanti udlu elisuse isono zaswe lithi iBhayibheli wadla uJesu wadla wayaJohane wathi Johane kwanesizwe ninawo amandla Johane kodwa Yesu likhulu nami wadla wathi Johane Khangosi angwathi lo Johane ngenxa Yesu asikweni ngenxa yesikhundla sikwenta ngenxa Yesu Nkosi yami yehla yachasi kukhona somphawu just wena ufana somphawu ngenxa Yesu tuwaphathathisa kwaba ngeke semuntu engasengekho lithi waphu nanti Jesus hey uhlabelele abanye ma uhlabelele abanye kumla kwahlabelele bona bakhathi wathi phekana nanti usho nanti my God. Kungoba uthi lo bhalako Jesu inkosi. Uma uyinkosi unemandla ekukhomanda. Ingakho athi lo munye nami ngiyafanana nawe ngiyakhona ukukhomanda. Ngiyakhona ukutshela kwenteke. Ivi la Jesu lijena ke. Uma alikhuluma kunentingelosi letehlako digijime ditolenda. Nayi example. Ngikhuluma ke. Uyangiva. Babetho. Famabas.
Gogo kumani. Thathani itafula lekunikela nililethela. Sengishilo phela endani kusho kwezwi. Izwi lesi. Ngicela abantu ababitile bende njalo wathatha itafula lekunikela. Laba labasukako khuluma baso kuthola isitafini. Laba labasukako those are angels. Those are angels. Ningathathi ningahlangani, ningathathi ningapheleli, ningathathi. Those are angels. Uma babe uNkulunkulu umfundisi alikhuluma kunezingelosi ezigijima kuyobamba. Hayi Petro akadidekanga ahamba phezu kwamanzi kwathi ingelosi betimphakamisile ahamba phezu kwamanzi. My God. Bamba. Bekubona ingelosi. Jesu ukhulume livi kuPetro. Petro etafula. Petro come. Ingelosi zamphakamisa. Ngalesi Petro alahlekelwa ukukholwa. Ngalesi Petro alahlekelwa ukukholwa. Ingelosi yayiyekele ibeke phansi. Wakala kuwisa. Ngoba emzalwane uma alahlekelwa ukukholwa uyakwisa. Hayi ukuthi ingelosi bentingekho dona bentikhona. Wathi walahlekelwa ukukholwa dankwisa. My God. Lalela singiyathandaza. Nalo ngithanda ukufundisa. Lithi lapho uNkulunkulu unemandla. Uma alikhuluma ingelosi iyagijima nto leyo. Nakule lokungisa kuhlungu. Lokumangalisayo. Lithi Petro wakhala. Fundisa wamethisa. Alisho ukuthi wakhala idistance engakanani. But lithi iBhayibheli Petro wena njani? Wakhala ngoba esangwini. Kuna nakho lokumangalisayo bafundisi. Lithi iBhayibheli Jesu okukala wakhuluma livi. Kwesibili akasakhuluma ilivi ngoba isituation Petro lesabuyo asisadili izwi bathi senzina Jesu lona manje ulula sandla abesiyambamba. Ngibona bayifaka kwathi simona umuntu asisadingi ukuthi akhulume bathi sesidinga yena ukuthi abambe sesidinga yena ukuthi awenyule. My God. Jesus. Nakho mathimba fundisi. Petro wapase wafa safikile uJesu. Petro wapase wafa safikile umthana wezinsuku. Ngobenana Jesu sizisa kuba kwenkhona. Jesus. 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 Ngiyabonga Jesu. Ngiyabonga Jesu. Wathi Jesu. Wathi Yesu lesokuso. Asadinga ukuthi ngikhulume ngoba singelosi ukuthi ngibalisile bathi sesidinamile ukuthi ngilule sandla ngikwabe ngilule sandla uJahule. Libhayibheli alibali distance dekade Petro aseduze naJesu. My God. Alibali distance dekade maduze naJesu. My God and my Father, my Lord and my Redeemer, His name, His name, Elonama, His name, Jehovah Rapha, His name, His Alpha, His Omega, He's the Savior. Never yet, a millionaire, concerning the Jews, but I will give you an assurance. Kuti isandla saJesu sitoluleka njengelwimi lwakho. Sitoluleka njengelwimi lwakho. Sitobamba la khona khona. Ngoba isimo lesesobhekene naso asisadingi. Sesidinga isandla sakhe. Usitobhala. Obambisisa isandla sakhe. Ngoba yena akasose.
nekholo lokuncane. Sina Jesu nemandla. Yongeke wavuma ukuthi ufele kule nkinga lobhekene nayo. Mina I understand ukuthi my problem is above ukuthi ngahlala phansi motivated. But kuna Jesu nokubambonesana ngicela thandaza. Wena uNkosi, God bless you. Nami ngaphambili. Ngifonela lapha labathi Jesu mbaba. Ubambise isandla sami. Ngicela thandaza umuntu esikhuluma ngandina yokubona ngesandla. Jesus. Ngicela usukela lo muntu osesandla God bless you. Ubambise isandla sakho God bless you. But in the mind of Baba, ngoba mina ngumsindisi wakho, mina ngumhleli wakho, mina ngakafulelwa, mina ngashaywa, mina ngathukwa ngenxa yakho. Ungafi yena sakhona, vale leso siyathandaza. God bless you. uNkulunkulu uyaphila. Lithi Baba lifu lakho, moyigcwele kaNkulunkulu, thindwele takho Baba timhlophe njengomoya betimfu. Tinyawo takho timemetela njengelitshe lenjasini. Lifu lakho lifakala njengemanti lamaningi Nkosi lahloko bakho. Bakwethu nonemandla onke nali libandla lakho. Nkosi lelisonsela kuwe nanamhla ngosemini. Babe liphakamise esandla. Lithi yeJesu ngiyangcwila, yeJesu ngiyahamba. Nasi isimo simthatha. Baba wethu onamandla. Lithi Babe izwi lakho sikubinde wena uyawusabela njengoNkulunkulu wethu. Ngoba indlebe yakho ayikangafalwa mayife. Ngoba isandla sakho asiyalafinyeka ukuba sisithise. Basondzele kuwe Nkosi ukuba ubasithise namhla. Bete kuwe Ndwala ukuba ubenyuse. Babe kunani nobishla bangene kulo. Kunetiwe Babe nabangcwele kuto. Thithika wena wedwa ngoba uNkulunkulu ophilako. Ngoba wena unguSimakade. Uthi mawukhuluma izwi ubese samdalile. Uthi ngebabevini lakho Babe simbide njengoJehova. Wena uyawulalela bese sewuyenza naba Nkosi. Basondzele kuwe baphakamise entandla ngenxa yezwi lakho. Yaseliwile nendlela kubo babonakala nthaka yabangene kulo. Bangeke uNkulunkulu wethu ophilayo. Moya mgcwele kaJehova. uNkulunkulu wethu umhlobanyule namhla Babe ubatakule kulesimo uthwala laphakade ukuze nabo Jehova lophilako bathwale ubufakazi nobunemandla njengoba benaphethe Nkosi emvakaloko waba nemfakazi kokuthi nangempela iNkosi yaphila. Egameni nasegazini likaJesu usithembisile babevini wathi akukho lokwehlula wena. Uthi makhuluma Phawula athi nemadolo wonke ayaguqa egameni lakho lenemandla nedilimi tonke tivume ukuthi Jesu Kristu iNkosi. Nakule mini Baba sisondzela kuwe ngoba akekho nomunye Nkosi longasikhulula, ngoba akekho nomunye Baba longasilamulela, ngoba wena uNkulunkulu wenyama yonke, uJehova wamabandla, uyinkosi lengahluleki, uyinkosi lengahlulwa ngulutho. Kunemagama lakhulunywa nguDavide uthi wena ungubhalperasini, uJehova lofohlako. Nanoma ngabe tindonga tivalile kodwa wena uyafohla. Nanoma ngabe babe nesimo singakanani kodwa wena uyafohla. Awuvaleleki Nkosi. Siyabonga umuhle Baba uyaphila. Siyabonga mnikade otimilo zethu. Sibonga umusa wakho losalele sonke. Sibonga kunyulwa namhla Baba. Sibonga kudakulwa namhla Nkosi. Siyabonga uNkulunkulu wethu lophilayo ngezwi lakho Nkosi lelinamandla. Ukhulumile Baba evini lakho ukuthi nemicabango lemihle ngathi. Ukhulumile Nkosi evini lakho ukuthi ngaso sonke isikhathi Baba sihlala sisenhlitweni
imali yakho egameni lasegasini likaJesu. Moyigcwele kaNkulunkulu, makube nguloyo naloyo babe lophakamiswe isandla phambi kwakho, babe aphuma nebufakazi namhla kulesimo nakuso lesineminyaka hleli kuso. Moyigcwele kaNkulunkulu, sale sewuvela. Moyigcwele kaJehova, sale sewubonakala. Bayawuthula ubufakazi ngenxa yobukhulu bemandla akho, ngoba uthembeke tikhathi tonke. Uyinkosi lengaguquki, athi lobhalako unguye intolo, unguye namhla, unguye inkunaphakade. Awuguquki babe, emafi akho Nkosi awashintshi. Moyigcwele ugcine kuwo simangathwe, uyahlala kuwo futhi egameni lasegasini likaJesu. Siyabonga Moyigcwele kaNkulunkulu, sibonga wena wedwa, sibonga wena wedwa uNkulunkulu wethu. Sibonga kuphiliswa, sibonga kukhululwa egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Thank you Jesus.